ma hey. Njengoba ngisho futhi angase ngisho kwesingaki ngithi ngiyaxolisa ngendlela okwenzeka ngayo. Ingakho ngiluzwa ayikho into exoliselayo ma ngenza isilima 26 years wonke ngikhulisa umuntu engazi kahle ukuthi akayena ubaba wami. Mina ngazi ukuthi ubaba wami ngoba ngiyazi ukuthi nginobaba ngihambe ngitshela ingane zabantu ukuthi mina ubaba wami ungenzela ukuthi ubaba wami bekafuni ngenza ukuthi mina kanje ukuthi ngikhulisa indoda engayazi ngishawa indoda engayazi. Ngishe ngishaya kabuhlungu wawunokungibuka ungangidlamuleli. Wazi kahle ukuthi akangizali kusho lo muntu loyo bengenayo imvumo ukuthi angibekisane. Yasibona ukuthi ma uthi nenhliziyo embi kanjani. Hayi ngoba nginenhliziyo embi mntanami akuyona inhliziyo embi. Yikona nje ukuthi njengoba ngisho ukuthi kwenzeka inkinga uyabona njengoba uyingane nje nawe mhlambe kohamba kuhambe inkinga kanjani ngichazele mina le nkinga le ekwenza ukuthi uvale lo wakho umlomo 26 years wonke. Soluthatha leli thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kusiqephu sesithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni Magasela. Kulolu hlelo-ke niyazi ukuthi la isivumela khona umuntu osakhonyelwe-ke uma ukuthi khona imfihlo ekhona noma futhi khona umuntu afuna ukumtshela ngaleyo mfihlo. Thina nje sikubamba isandla nedolo bese siqinisa idolo ukuthi qhubeka uyenze le nto because kubaluleke kakhulu ukuthi ungahlali nezimfihlo ziyabulalana abafowethu. Abantu bayancipha, abantu bayidakwa because of ubeka imfihlo. Wena Mlangeni Magasela I advise you unemfihlo enayo sibhalile la ka-Black Life. Thina nje sohlala la sikunikeze indlebe emva lokho bese siyaxhumanisa nomuntu ofuna ukuthi uyihlambulule uyikhiphele yena imfihlo yakho. Ungasimoshi isikhathi bafethu. Ngicela ibingelele sesisiduze kwami. Sawubona njani? Ngiyaphila sesunjani? Ngiyaphila. Ngicela nje ubingelele umbukeli weBlack Life bese uyasho ukuthi uqhamukaphi. Sawubona mbukeli, sawubona. Ngiyaphila mina. Uqhamuka eMpumalanga. Uyahamba. Yebo sisi. Ngiyahamba. Yo guys, anyways angale ngibabaza ukuthi uqhamukaphi nokuthi kodwa ngicabanga ukuthi into edibalekile ukuthi ube umuntu ozoba khona la bese uyachaza ukuthi yini ufisa sikusize ngayo Black Life TV. Ufisa sikusize ngani ke mami? Hey sisela nginenkinga. Yani mama. Nginenkinga lana ingane yami ihleli kubaborongi. Ngibele ngabona ukuthi uza negaxa yethi inkinga. Ihlela kanjani ingane kubaborongi? Hey. Inkinga zasemhlabeni. Ngathandana nomuntu nje sisi. Yo lo muntu lo ngamane kwaba ukuthi ngiyakhulelwa. Mase ngikhulela umuntu mangimchazela ukuthi ngikhulelwe ke manje abaleka umuntu wagcina uwafa. Namazi. Ngiyakutshela. Manje wasifika kanjani ezandleni ezirong umuntu umntwana? Into edala ukuthi phela afike ezandleni ezirong. Kwahamba isikhathi kusho ukuthi nje emva kwa 3 months. Sengizibona nami ukuthi hayi ke manje. Ngikhulelwe phela manje okwangempela. Hawu ngatholana nomunye ubhuti. Ubhuti lo kusho ukuthi sithandane ke naye. Angimtshela ubhuti ukuthi ngikhulelwe manje. Awubonakali futhi. Angibonakali futhi ukuthi ngikhulelwe. Okay. Ukuthi nje siyathandanela nje. Kuhamba kwesikhathi iyavela phela into ukuthi phela hayi ngikhulelwe phela manje. Kwaukuthi ke kodwa ke ingane phela ke kuzobe yakhe ke phela ubhuti lona. Akazi yena. Yebo. Ukuthi akazi phela ngizothini manje. Manje ufika wena umthola lo bhuti usenenyanga engaki? Ubhuti lo musha ngimthole inyanga sezu3. So umubeletha ubeletha nini uthini ngokubelethwa phela lo muntu kufanele mebala for sure uzobeletha earlier than that. Kusho ukuthi ngamchazela nje ukuthi inkinga ke phela manje kusho ukuthi ingane prem. Premature. Yebo sisi yebo. All right. Inhlaniphile bafazi. So wayikholwa ke le premature wena knowing very well ukuthi 9 months wakholwa. Hayi wakholwa bandla wakholwa ngoba indlela esasithandana ngayo wakholwa bandla. So wasenza njani? Waqhubeka wakhulisa umntwana? Waqhubeka wakhulisa umntwana. Sahlala nje kwangaba nankinga. Yebo. Umntwana ukephi manje? Uhleli khona le kubo kwakhe ubhuti lo. Usenenyanga ke manje umntwana? Uzothi 26.
Wamthola kulo nyaka ngo-2000. Oh. Ima-ke manje ufisa ukufonela ba kahle kahle Ngifisa ukukhuluma naye ubhuti nomntwana. umntwana Ubhuti ukuthi uphi? ubhuti washona. Shame man. So ingane ayikazi ihlale nawe, ihlala naye ubhuti? Yebo, ihlala khona. Ushona nje ihlala khona? Yebo. Yo. So njengoba engasekho awukazi uzuzame imizamo ukuthi uyilande mhlambe uyigoqele ngasekhaya? Angikaze ngizame imizamo. Kodwa nje manje ngiyabona lento iyangidla. Ngoba phela manje ihlele ekhaya wrong. Yeah, Kufana kugcine phela ingane izazile ukuthi kahle kahle iqhamukaphi. Manje uzothi uzomtshela ingane ukuthi ubaba wayo uba uphi yena ubaba wayo lo agcine ehamba unomphela? Wagcina ehambile. Aphinde angabuyi? Ngeke agcine engabuyanga ubaba. Kunzima sisi. Kunzima. Ngiyabona. Kunzima nje. So ufisa thina simise idolo ufonele umntwana ukhuluma iqiniso? Yebo, ngifisa lokho ukuthi nje azi iqiniso. Nabo abanye abantwana emva kwakhe umntwana? Yebo, bakhona. Eza baba wayo lo khona lo? Yebo, ezakhe. Yebo. Phela angazi Yebo. Ayikho inkinga sithanda sami. Ake sithathe ithuba sibone ukuthi ithimba lingakwazi ukuhlanganisela yini sikhulume nomfana. Umuntu onjani yena umfana? Yena uyingane phansi kahle kahle. Okay. Uyingane phansi. Kodwa angazi ukuthi uzozizwa kanjani mayethola lesimo esinjena ngoba phela umthembile njengomzali. Ngiyakuzwa. Noma singasimosha isikhathi mfethu senze njalo. Uzobe ngila eduze wakho kodwa wena uzokhuluma naye umntwana. Yebo. Ezwela mbukelo weBlack Life TV sizochaza udaba lakho ukuthi ingane yakhe ihleli kubaba orongi. So unfortunately nalowo baba akasekho emhlabeni. And njengoba ihleli lapha yana useyasinesfiso sokuthi ingane ilazi iqiniso ukuthi lo baba lokhulisile kusho ukuthi for the past 26 years, for the past 25 years akuyena uhlele emzini orongi akuyena ubaba wakho angempela biological father. I wonder ukuthi uzothini misithi ingane ucela yena biological father kodwa ngizozwa ngawe mntakama nami nombukeli sobe silindile ukuthi because I think nengane izobuza ukuthi okay mengane ubaba wami lo uphi lo wangempela. Asenzeni kanje yazama ukumthola umfana. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello? Yebo sawubona unjani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV baba. Uhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Okay. Yebo kunoma ola eduze kwami ofisa ukukhuluma nawe ngicela umnikeze ithuba nje kancane if awukho busy baba. Kule. Okay siyabonga. Hello. Unjani? Ngiyaphila unjani? Yebo. Nginenkinga la mntanami. Indaba unzalani manje Domindalo? Nginenkinga lana kunento efanele ngabe ngikutshele yona ekudala kodwa manje iyangisinda. Akhuluma umuntu omdala ngilalela, khuluma mama. Kwenzeka inkinga la mntanami. Kahle kahle la uhleli khona uhlele ekhaya wrong. Hayi bangizwanga angizwa kahle ma ngizwa. Kunjengoba ngikutshela nje la uhleli khona uhleli ekhaya wrong. Hayi kanjani manje ma uthini kodwa? Kona kuyistory kodwa-ke ngoba usuze wakhula wangaka afana ngigcine ngikutshelile phela ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kodwa nje kunzima ubona ngize ngabhalela le show njengoba nginenkinga. La uhleli khona ma wena uqonde nje ukuthi 26 years wonke ngiphila amanga ngiphila nomuntu ongayena wasekhaya ongangizali. Yebo ngani yami kunjalo kodwa manje bengelula ukuthi ngikhulume lento. Bengelula nje. Hayi ma ngazi ukuthi ufuna ngithini. Yabo nje lento eshoyo nje ayihlangene ngiyizwa nje. Ngiyizwa.
Ngiyaxolisa mntanami. Kwenzeke Kanjani ma uxolisa ungihambela u-26 years wonke? Kwenzeka inkinga la wengane yami kona phela ukuthi uma uyingane phela ke kodwa nje kwenzeka inkinga lana yabo nje lo baba Ngeke ma uchaza into ezwakalayo ngikuzwe kahle ngoba mina ngiyakuzwa ukuthi uyakhuluma kodwa angikuzwa ukuthi uthini. Njengoba ngisho futhi ngithi ngiyaxolisa. Kwenzeka iphutha. Shuthi wena ma kahle kahle into uzoma ungitshena ukuthi ngisho nalezi zakwethu iy'ngane shuthi nazo ngenze ukuthi laba ubaba bazo noma ubaba wazo yena ubaba wazo uzalayo uthi lo ufuna ungitshena wona. Cha, angifuni ukukutshela lokho wengane yami. Hayi ukuthi phela mama ukwazi ukungikhohlisa mina shuthi nalezi zakwethu nazo usuyiqedile ngamangapha usikhohlise sonke shuthi ekhaya. Anginjalo. Hayi mama ngibona kunjalo mina. Njengoba ngisho ukuthi ngicela ukuzithoba kuwena. Uyingane yampela kodwa ngiyacela ukuthi ngehlele ngezansi ngesimo esenzakala. Hayi ngeke ma ungcolile ngenhliziyo embi ma hayi ngeke. Ngenhliziyo embi angazi ukuthi ngizokwazi ngiphinde ngikubheke ngawami amehlo emva kwalento ongitshena yona manje 26 years wonke ma. Hey boy ma ma yabona nje hayi mina into engisho kodwa la engizoyisho ukuthi ngcono ngiqale ngikhulumisane nomalume kuqala mase ngifike ngalapho ekhaya ngoba ngengikwazi ukuthi lesinqumo ngingedwa and futhi angifuni kamanga iyangicika lento oyenzile ukuthi wena ukhambele 26 wonke kahle iyanyanyisa umuntu omdala ongangawe akumele engabuqamba amanga amangaka. Yewona wema izulu ma hey. Njengoba ngisho futhi angase ngisho kwesingaki ngithi ngiyaxolisa ngendlela okwenzeka ngayo. Ingakho ngiluzwayo ayikho into exoliselayo ma ngenza isilima 26 years wonke ngikhulisa umuntu engazi kahle ukuthi akayena ubaba wami. Mina ngazi ukuthi ubaba wami ngoba ngiyazi ukuthi nginobaba ngihambe ngitshela ingane zabantu ukuthi mina ubaba wami ungenzela ukuthi ubaba wami bekafuni ngenza ukuthi mina kanje ukuthi ngikhulisa indoda engayazi ngishawe indoda engayazi. Ngishe ngishaya kabuhlungu wawunokungibuka ungangidlamuleli. Wazi kahle ukuthi akangizali shuthi lo muntu loyo bengenayo imvumo ukuthi angibekisane. Yasibona ukuthi ma uthi nenhliziyo embi kanjani. Hayi ngoba nginenhliziyo embi mntanami akuyona inhliziyo embi. Yikona nje ukuthi njengoba ngisho ukuthi kwenzeka inkinga uyabona njengoba uyingane nje nawe mhlambe kohamba inkinga kanjani ngichazele mina le nkinga le ekwenza ukuthi uvale lo wakho umlomo 26 years wonke ngichazele yonke inkinga. Ingakho ngithi into ebengiyicela kuwena ngicela ukuthi ubuye uze ngapha ekhaya ukuze sikwazi ukuthi lento siyixoxe kahle sesindawonye. Ngazini ma ngoba manje umoya wami awusekho right usuvele wawucova ngempela namanje ngiyazwasha izandla kuwena kodwa ke ukwazi ukuthi ngisazobonisana nomalume sibone ukuthi ithini inqubele yaphambili. Ubona bazongitshela ukuthi senze njani ngiyakuxolela ngiqhubeke ngihlale nawe noma asisahlalisana asisakhulumisana ngoba phela lento yenzile akuyona into ungavela ulali namhlanje uvuke sasuyixolela. Bengelula. Nayo ninzima angikwazi ngisho nokuyamukela. Lo muntu lo uze waya kwela kwamathonga mina ngazi ukuthi mina uyise ubaba wami ongizalayo. Kona phela bekuwubaba wakho kodwa njengoba ngikutshela ukuthi ave kuwubaba wakho okuyena kahle kahle. Hayi ma cela uyeke into yakho ungifida la magama akho anamanga ayikho into esazoyikholwa mina manje sekuzoba nzima ukuthi ngikholwe ma ungiphoxile yo angiboni ma ozongiphoxa ma yo. Hayi mntanami phela kahle phela ke emhlabeni kona kubuye kube namaphutha abakhona kodwa ke njengoba ngisho ukuthi ngiyacela ukuthi ubuyele ekhaya. Kanjani ma ungenza impilo yami mina ngazi ukuthi mina ngizalwa ubaba wami kana kuyena. Ingakho phela ngayiboza impilo yami ngenxa yakho ma inhliziyo yami ibuhlungu angisakwazi ngisho ukucabanga manje usuvele ungitshena into kanje
Ngiyaxolisa. ngiphethe imithwalo ngihambe la ngenze njani ufuna ngenze njani ngichazele. Cha, mina into ebengisho phela kuwena ngane yami bengisholo ukuthi fana uze ngasekhaya ngoba lapho phela la uhleli khona kahle kahle noma kwenziwani noma kushiswa impepho yabo into ey'njalo nje nginaloko manje ukuthi uzobachazela ngithini labantu kade ngibabheka yonke leminyaka ngiyitshena ukuthi mina imndeni wami ikababa wami bonke o-anti omalume ngizothini kubona wena lamanga ungiphilise wona u-26 years wonke ma ufuna ngithini mina ngithini kubona ngithi hayi mina la ngeza ngephutha ma uyayizwa kodwa into esho ukuthi uthini ngiyayizwa mntanami iyasinda njengoba uzwa ngikhulumela phansi nje ngifuna ukungasho ibuhlungu ngempela iyazwela kufanele kodwa njengoba ngikhulumela phansi mntanami ngiyayithoba phambi kobuso bakho ukuthi ngiyacela ukuthi silungise izinto ngoba manje la uhleli khona kurongi ngempela. Nyama yabo manje angisafuni ngikhuluma ngizwe izinto ebuhlungu ngizokhuluma nomalume sibone ukuthi senze njani isinyathelo esinye igxathi sizothatha mina nawe ngoba mina ngikwazi ukuyithathela inqumo ngimncane ekhaya ngizomele ngikhulume nabadala ukuthi bona bathini ngalento ngalamanyala la ongitshena wona ohlulekile ukungitshena wona yonke leminyaka uyangibuka ngikhuliswe indoda. Kubuhlungu nangimina mntanami kodwa ayikho into engizoyenza bese ngithi ngifuna kona sigcine silungisa izinto ngane yami. Ayikho into ozoloku uyichaze mhlawumbe ngizozama ukuyi-understand noma ngizwe uncolile nenhliziyo embi hayi kodwa mntanami usungazi usho njalo kumina. Hayi angikholwa ukuthi mina ngizalwe wena futhi nami shuthi ikhona nami ithuba lapho lokuthi shuthi mhlawumbe nawe uyena ngisho uma wami uyena shuthi phela uma wazi ungiqambela indaba engangubaba okuzalayo ukuthi ubaba wami ongizalayo shuthi la ikhona mhlawumbe uphila kamnandi akazi nokuthi lidumephi mina kodwa le ndoda leli lapha phansi ekhaya emathuneni nengazi ukuthi uyise ubaba ongizalayo ithiwani leyo nto leyo ngizokukholwa kanjani ukuthi nawe uyangizala ngizokukholwa kanjani. Hayi buhlungu kodwa lento osuyisho kumina ngane yami ngoba kunjalo. Hayi ma ngeke ma ngicokutshena wena ozenzile mama into engisho nje ngikutshena iqiniso njengoba linjalo ufune ngikukhole kanjani uma ukwazi ukungiqambele amanga ngubaba ongizalayo. Nawe ngane yami ubaba wakho phela lokuyena vele ke lo wayekuyena wakulahla phela aqede ngamtshela ukuthi nje ngipreg wakulahla wabaleka wangishiya kanjalo. Ayikho nami into ngidinga ngizoyenza mntanami nami kangisamncane. Mina kulahla-ke umanje wona wakhetha ukuthula ungangitsheni. Bengelula. Kanjani ma uzama ungichazela ukuthi yini ingekho lula ukungitshena ngoba okay sengikhulile ma wakubona ungihlalise phansi uzama ungibonisa kahle ma wangibuka nalast year sishaye iphathi yami ya 25 years ungibukile sajabula ngijabula nabantu engazi kahle ukuthi akubona basekhaya ngicela ukuthi mina abasekhaya kababa wami o-anti bami omalume shuthi abantu abangekho nje. Hayi ngizoloke ngisho mntanami ngithi ngiyaxolisa kukho konke ubuhlungu engikuzwisebona ngiyaxolisa. Hayi ma yabo nje uxolisa kwakho angiboni nje ukuthi kuzosiza mina nje into engakutshena ukuthi hayi yabo nje ma lento ongitshena namhlanje ngikwenzi ngikwazi ukubuka emehlweni ngikwazi ukukhulumisa ngixolele hayi iphulile yami inhliziyo igayi ibuzi nje la ikhona. Mntanami ngiyaxolisa ngazi okwesingaki. Uxolisa kanjani uthi ngibabheke kanjani kababa wami ngazi kahle ukuthi akubona abasekhaya obegazi ufuna ngiyenze njani wena ufuna ngisuke nje la ngiqhubeka ikhanda ngize lapho kuwena ungiqambela amanga iminyaka engaka noma ngihlale nabo labantu engithi abasekhaya bengabona abasekhaya. Hawu phela wena usho ukuthi ukwenze kwacaca ukuthi wena shuthi wena into oyifunayo ufuna ukuyijabulisa wena uma uright uqedile thina sa-affecteka thina esalethwe yinina phela inina nasiletha ngini
senahluleka manje ukusibonisa sekwenzeka izinto ey'bheke eceleni. Ngihlulwa yini ungidlesa phansi ukuthi ngane yami kwenza ukuthi nokuthi nokuthi eminyakeni emidlule mhlawumbe noma emithathu inyana-ke 26 years ma 26 years ngizokuxolela kanjani ngiqembu lama ngu-26 years hayi ngisho 3 years. Yingakho-ke nje ngithe ngicela ukuthi lento ilungiswe. Yingakho-ke nje ngoba anami nenkinga. Into engakutshena ukuthi nje sengikhathele ukukhuluma nje ukhuluma nomalume sibone ukuthi ithiwani into yakho. Okay, sawubona baba. Yebo. Ngiyazi ukuthi njengamanje kuningi kusekhanda lakho, but ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi uyinikeze isikhathi okwamanje uyicabange yonke into eseshuma, kodwa kubalulekile ufanele ukwazi ukuthi kuyiqiniso. Ngiyazi futhi libuhlungu. Yebo, ngiyanyizwa. Siyaxolisa kakhulu ukuthi uvele sikunikeze indaba ey'nkulu kanje ey'nzima kanje ngalesi sikhathi, but mekubalulekile ukuthi umana yakhululeke. Kunokuthi ashone naye iqiniso ungalazi, ngicathi kubalulekile ukuthi athi mehambe emhlabeni kodwa uyazi ukuthi wagcina utholile iqiniso. Kodwa ukudila nalo ngiyazi futhi ngeke kube lula kuwena, but mhlawumbe sizozama ukufonela later after ishow sibone ukuthi mhlawumbe singakhalimisana kanjani. Kuliyeka nami ngizozama ukuqina kuyikona ukuthi hayi engingayitsheni ukuthi lento izoba nzima kanje. Siyaxolisa baba, sizophinde sikhulume futhi mhlawumbe later. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho futhi. Ngisale kahle. Siyabonga nathi. Yo, kwaze kwanzima. Uzizwa kanjani? Nginokudumala nje ngoba phela manje angazi ukuthi into ezogcina yenzeke kanjani le ngane indlela evutha ngayo. Yona inzima and uyacabanga usey'cathulweni zakhe uzothini manje going forward, ubabuka kanjani bonke labantu angekho even related nabo ahleli nabo. It's not easy, but mina I'm glad ukuthi iqiniso likhulumile. I'm very proud of you for thatha leso sinyathelo sokuthi iqiniso umazisi lizoba buhlungu, kodwa kuhambe isikhathi kuzoshintsha konke. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Sikwazile ukusiza kodwa. Ngisizakale kakhulu. Ngiyabonga. Even after show sazoqhubeka sibe nawo sibone ukuthi kuphi lapho singakwazi ukusiza khona. Kukona mhlambe going forward with ingane and the family. Feel free ukuthi it's not for ishow kuphela, it's for us to siza wena. We wanna siza you. Siyabonga kakhulu. Hayi ngiyabonga kakhulu nami, ngiyabonga. Njengoba izwela emukelo Black Life TV udaba livele la tense ngendlela esimangaliso because umfana ngiyamcabanga nje nami angikwazi nokuyicabanga ngifake ey'casulweni zakhe. Abantu ohleli nabo mhlawumbe la khona sefana endlini ubuka abantu angekho even related to bona and ukuzwa nje njengamanje nje uma khe semchazela ubuhlungu, but kuzothatha isikhathi konke kuzodlula noma ngeke kudlule, but ukudila nalo iqiniso kunzima, but futhi nakhona li-right ngoba liyakwazi ukuthi limbele endaweni e-right. Mina uMlangeni Magasela ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi ngidede inkundla bafethu siphinde sibonane on our next episode. Ngimthanda ibhadi sesebe.